Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Le video ayikho serious kodwa ngi-addressa lento ukuze uzokwazi ukuthi nje noma ingaqhubeka yenzeke angigqugquzeli. Also mina mangenza ivideo ngiyashuta ivideo mayelana nani abakhomentayo ke guys noma besupport channel yami yiba abakhetha ukuthi bebhale ngalendlela ababhala ngayo. Uyabo le yenzeka ku Tiritiri uTirelo noVuyokazi. Angise sibazi ngosibindi kwizingane ezisithembu. So njalo mangenza ivideo eqondene nje noTirelo kuzoba nama comments afaka igama likaVuyo. Ngenze ivideo eqondene noVuyo kuzothi gqa ama comments ahlangene noTirelo. Ophambanisa lento ku comment section noma osuke efuna ukubeka lokho ngaleyo ndlela okwakhe. Uma ngikhuluma ngoTirelo noSibindi ukuthi uSibindi noTirelo nakho okuvelayo. uTirelo uyabekezela because of 1 2 3 mase kuthi gqa igama likaVuyo. Angithi uzwile ukuthi ngithe uTirelo noSibindi uSibindi uthi ngoTirelo kungena igama likaVuyo. Ngiye ngale ya kuVuyo because indlela esenza ngayo la lento yama reviews nengxoxo evelayo ama updates latest kuthando nesithembu izingane zesithembu kune social media. Yena mina angizuyeka manje ukwenza ngalendlela ebengivele ngenza ngayo because umsindo ngiyawubona vele ukhona and nawo umsilo futhi anginayo icontrol over umsindo. Angikwazi ukucontrola ama emotions abantu ngento engazi ukuthi kufike kube wrong kuphi kufike kube right kuphi. Sengifaka igama likaVuyo nala elaTirelo uyabo. So nami anginayo icontrol over leyo nto. Ngiyazama ukuthi ngicacise ivideo ngiyinike title noma kungazukuba ngihlala ngqo kwi-title ngoba because ziningi izinto engikhuluma ngazo, i-caption ye-video ngisho njalo, i-thumbnail. So vele nginesiphithiphithi ke ngachaza ukuthi yini okwenza ukuthi ngibe nesiphithiphithi mangikhuluma makufika izinto eziningi nje ngivele ngiyifake mase kufika ukuthi ngiyahleba yabo ngihleba kudlule. But ukukhuluma ngoVuyo kungena igama laTirelo, ngikhuluma ngoTirelo kungena igama lika Vuyo akusikhona kokwaFix ozokwazi ukuthi acontrol ningixolele kuleyo ndawo ngisaphaphama nje yade ngibanjwe yiflu esa COVID. So nami hayi umoya wami wokucontrol awusekho sengizovele ngiyeke nje manje. Kodwa ke waba nenhlamba, waba nebody shaming, waba nokubhilitha, delete wena mina simple ngoba into engeke ngize ngikwazi ukuyicontrol. Uyabona ngithi ngiyayibona ukuthi iyenzeka anginayo icontrol. Ngakhuluma ngoTirelo kwangena uVuyo yazi ukuthi akwenziwanga yimi. Ngakhuluma ngoVuyo kwangena uTirelo angikwenzanga lokho. Mhlambe kuthe wangilalela wabona ukuthi shuthi kufanele uthi Tirelo 1 2 3. Ngithe wangilalela ubona ukuthi Vuyo 1 2 3. Angikazi ucontrol leyo nto guys, angikwazi. Uyabo ngoba kukhona lamanye amavideo engeke ngenze ngithi mina ake sikhulume ngale video kube ngathi sizophiwa imali. Yabo mangithi sizophiwa imali ngisuke ngifuna ukuthi singathi singaba honest. Hayi vele kuthule ukuthi ingabi safika lento yokucomment. Angiyivaleke le video bengifuna uku-addressa leyo nto ukuthi le dragging ekhona shuthi into yaka social media vele social media ke mudala ukunami. Mudala ukunami social media ngeke ngifike ngidideke njalo. Mangitshela iqiniso ngengidideke njalo. Abangidida kakhulu ontanga yami nabathe ukuthi hayibo why nithanda ukukwebhana. Ngiyakwebhana kahle kahle ukukwebhana nje senakhetha ukuthi indawo yokukwebhana le ayikho into engayenza guys ngalokho. Ngiyabonga ngesupport njengoba ningizwa nje ngikhulumela phezulu guys umkhuhlane uhambile. Yazi kuwona wonke amavideo ngathi ngamemeza kanje ukhona kodwa usu 2%. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye bye.